amanzi bhuti. Sonke lesikhathi bedlalela ukuhlenga impilo zethu. Kodwa manje ngeke sisakwenza lokho. Njengamanje siyahlasela siyanqoba. Angithi yazi lokho nami ngikufunayo. Yabo mekuyasuka nje manje. Sibulala kwasani. Iglasi elifile. uSurya mgijimise phezu kweglasi elifile. Hamba-ke. Zashintsha ikhatha washintshe namaqembu. Kanti iqembu kade lidlala ngapha, nizodlala ngale. Mase ukuthi ade lidlale ngale, nizodlala ngapha. Surya. Engathi kwakujabulisa kakhulu ukungibona ngishada nembongolo. Namhlanje ngizozwa leyo njabulo wayizwa ngokubona ushawa phambi kwabantu. Nangihlambalaza ngosuku lomshado kodwa ngizoqinisekisa namhlanje ukuthi uzoshawa kakhulu. Ngeke ukwazi ukuveza ubuso bakho phambi kwabantu. Ngiyakuthembisa. Ngathi ngihamba kahle. Hamba. Umdlalo wamaphoyinti. Surya, batshinge iy'ngcucu zamaglasi kuyo yonke inkundla la sidlala khona. bengacabanga ukuthi benganqoba kulomdlalo ngokugolima. Uyabona ke? Bengatefa ngayo yonke indlela abayithandayo. Ngeke ngivuma ukuhlulwa mina. Owami ubaba mina wanqoba kwikabado kuya nendebe la esigodini. Nendodana yakhe ke namhlanje izobuya nayo le ndebe. Angisafuni ukuhlupha umuntu ke futhi manje. Manicaka imshontsho. Nihlale phansi neso. Mina ngizolwa ngedwa. Surya, noma kungabhlungu kanjani? Mina nginawe. Indoda yebutho. Futhi indoda yebutho ayihleli nje ekulweni. Mina ngisoze nganilahla abashana bami. Ngiyohleze nginani. Surya bhodi. Yabo lo mzimba obonayo ngwakhanga ngikhuthazi. Ayivele isukeke manje. Sokuseka noma yiphi noma kanjani ungakhathazeki. Asoke masotshami. Uma ngiphethe nina ngiphethe uloliwe. Siyadudula manje. Chhatrapati Shivaji Maharaj. Hey! Wigazi lamakabati wena. Hambi uyobadla ndodana. Indodana kaShankar Jagdab kumele iphumelele manje. Surya, ngiyakholelwa kuwena ngempela mina. Uzowina futhi. Ngicela ukuthi uyithembe, yes?
Wewe usebenzile Surya. Udlale kahle kakhulu. Uphakamisa isigodi saziqhenya ngawe. Congratulations Surya. Benginasiqiniseka ukuthi iqembu lakho uzoliwinisa. Ngizowamukela iqembu lethu elethe sibukwayo enkundleni lizothatha imgomelo esendlini. Nabanqobile. Sengivala ngizocela ukwamukela umhambeli wethu omkhulu kakhulu Dujani Madkari sizomamukela ngaphambili ezosicobelela ngolwazi lwakhe. Dujani Madkari ezandleni. Sanibonani. Namhlanje usuku olujabulisa kakhulu. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.